ke lenkunzi le inalenkinga ye-hydroxyl. Njengoba kunalenkinga ye-hydroxyl, yini eyenzeke kulo bhuti lo before ngigcine nge-solution? Ngaphela funa ngibuke mase ngiyayisho i-solution. Yini eyenzekile kulo bhuti lo? Ubhuti ngizothi ukhethe umoya kodwa umoya ukhethe umoya from umuntu wesifazane wawukhetha futhi uthathe isilwane somuntu wesifazane sangena kuyena ehlangene naye ngokocansi. Ubona ngani ukuthi ucansi wena umuntu onormal ekhaya? Ingoba indawo eaffecte kakhulu ilapha yakwi private part yakhe, okusho ukuthi isanyo ukuthi impi iyathinta ucansi. Njengoba ke ekhetha lo moya, uthe mawungena lo moya wenze njani? Waqale wamhabula umzimba wonke, wazenza something like i-virus, something like ilokhuzana, isifo esithathelanayo ngaphakathi. Wamhabula umzimba wonke, yamudla lento umzimba wonke. Uthe mayimudla lento waseba nezinto engathi zizilonjana noma zamathumbwana noma ziyini, kodwa kwaba nobovu ngaphakathi. Mase kunobovu kungasebenzisa noma yipi process ukuphuma. Yaqhubeka lento le, iyahamba yamudla emzimbeni, yamudla iyahamba ngithi, iyahamba and lento izenza inyoka ngithi, ngoba ingaphakathi umoya ohabulile kumuntu wesifazane thizeni, uyahamba uyamudla. Uthema umudla waze wafika nakwi-private parts lapha kwi-scrotum. Uthema ifika kwi-scrotum wabusu uyabhajwa. Eyi Nkosi yami, ngenzela lensizwa uma ukuthi ifuna usizo ukuze ingahambi idlala abantu, ngoba lento engichaza la yile kuyiyo yabe siyabhaja kwi-scrotum. Ithebe ngabe ibhajwa lapho ngokuthi ibhajwa into ebihamba ewumoya, eyisilwane, eyinyoka like. Ithema ibhajwa lapha kwabe sekwenzakalani bengabe sibhajwa? Akusaye phambili, akusaye emuva. Yabe isizakhela lona indawo yawo yokuhlala, yayisiyahlala futhi istakile ke manje. Iyenzeka lento, uthola umuntu ukuthi uzohanjwa into emzimbeni, iyehliye inyuka phathwe yikhanda, ezwe kuneqolo lana, ezwe izibhobo, ezwe intisi ngapha, ezwe sokuhlungu igxalaba, ezwe kuhlungu umlenze, into ehambayo. Lento esuke ihamba kanjalo iyakwazi ukuhamba ihambe ivele komunye isityakhe la. Mayisisityakhe la akusadluleki, ivele kube neqhuzu elingaka kumuntu la. Liqine leli qhuzu leli, liphuma ubovu leli qhuzu leli, ngoba into isityakile akusadluleki. Omunye ivele isityakhe lapho enyaweni enzansi, isityakhe la, ngoba isityakile livele likhukhumala unyawo luthi. Omunye isityakhe edolweni, wena wabona umuntu one-arthritis, yabo, isityakhe edolweni. So kunenkunzi lento isityakhe kwi-scrotum. Ngenkathi sinwebeka i-scrotum, that is when lento mayisishintsha seyiba yi-hydroxyl, because it's like siyavuvukala manje, siyanwebeka, ihleli khona-ke. Njengoba ihleli khona seyizakhele idamu layo-ke, kodwa ngulibone wena likhona isizakhele, isivele yakhe indlu lapha kwi-scrotum. Lento ehleli kuyona yenzani? Iloku imudla ibuyilale.
uma isizomudla uzoyizwa kuba nenhlungu engathi khonto emdonsayo engathi uyabona kunento eyenzakalayo lemzimbeni isiyamudla mayisimdlile ibisiyathula kuzothula isikhashana mase kuqhamuka ubovu obani ubovu noma yini ibeke kwaba nesilonda kuba nobovu lapho and ubovu buyahlupha because bubuye buzenze bukwazi ukufaka amagciwane ubovu la bheda khona ubovu buyakwazi ukukhanda amagciwane akho azokwenza lento ekuphethe igqugquzeleke. So insizwa le ihlelwe into ngaphakathi ewumoya ayikho ke inyanga kulezi inyanga ezigcwele umhlaba wonke ngisho phesheya kwelwandle eAfrika engathi izoba nomuthi wokukhipha le yanto kwi-scrotum ibisiyaqala ilokhuza le-scrotum mase siyabuya ngelo process yokubuya kwe-scrotum ngeke isenziwe inyanga. Mina pho njengoba ngithi ngifuna ukuyisiza lento ngizoyisiza kanjani kuzomene lensizwa le iqale yehlisa umoya kuqala bese njoba ngishilo ngathi ngishe court usuku umdinga ukuwina inhliziyo yejaji uyidinga sometimes ukudidisa umshushisi mawukuthi against wena uyidinga inhliziyo kammeli okumele uyabadinga labantu kusebenzisa into ebucayi kuyasetshenziswana kuyona kulesimo salendoda ngidinga ukuthi lensizwa ngoba anginazi into zokuhlinza umuntu kufuneke lento idatshulwe anginazi into zokuhlinza futhi anginayo ilicense kodwa mangathiwa nginazi into zokuhlinza bengizoyihlinzela mina mangathiwa ngivumelekile ukuhlinza bengayihlinzela noma ngicela udokotela okwazi ukuhlinza ngithi la elokhuzeni underground woza doctor hlinza lo muntu manje ukuhlinza umuntu kune process yakhona okusho ukuthi lensizwa ngizofuna iunderstand ukuthi ukulapha lento kumele kubanjiswane nesibhedlela mina ngizoyilapha mina kodwa kumele kubanjiswane esibhedlela ngidingana esibhedlela ngidinga bayisike lempahla uma sebeyisikile kunobovu obuzokwazi ukuphuma lapha ya kwi-scrotum kunobovu obuzophuma uma ngabe buphuma lobovu lento leyisilwane lestakini mina ngizokwazi ukubulala yona leyo nto uma ngiyibulalile okusho ukuthi engathi bemhlinza lo shosho ngeke azakhubazeke into engiyibonile engiyithandile ukuthi izinhlamvu leza zama testicles if I'm not mistaken zimkahle futhi ziphelele okusho ukuthi isexuality yakhe ayiphazamisekile because ngithe mangimcheck ngabona ukuthi ayikho inhlamvu ekuthiwa inkulu